kuyasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma lawo waziyo ufuna ucabanga ngomathi uliphi igalo lozokushaya wena naliphi igalo lozokushaya wena uzoshaya igalo lakho ngendlela esiyisile sesihlangene kakhulu emakhaya sihlangene ethe wona amakhehla amabili siyabona ukuthi inkulu zihlangene namhlanje khona lana kakhulu uDr. Dube bese inkunzi-ke namhlanje ukuthi kashaba ukubuyela emakhaya sanibingelela nobabili emakhehla sicela sinibingelela ukubuyela emakhaya phinde nizazise ngingobani nake sihlale nje ngami ukuthi sabingelela phehla lami sizikudlana namhlanje uyaphila nkosana kababa yebo uncwabe nje ugamela phela umakhulu uzangaphazile Shoes never die from care. Okwazi ukukhuluma, know what to say, okwazi ukukhuluma ukukhuluma. Umphathi wamakhambi esintu. Isifo esishaya emhlabeni engidika naso emhlabeni ngishaya ikhanda namakhanda amhlala abantu ngishaya ngambili. Ufike kumile kuthiwa ngapha isibhobo, isithathu isibhobo silahlekile. Uphinde ukhala ukuthi awuye angitholi ukhumbulo ezweni angazi bese ngithatha into zami nazo ngizibekile phansi bese ngikhuluma nazo bese ngitshela ukuthi yini le kuphazamisayo kube into eziphazamisa abantu emhlabeni lokuthi uma kwenzekile athi ezitolo babukile iyona-ke imiphumela yekhensa lena abantu abake basebenzisa ikhensa banezincomo ezinhle abakhala ngazo ukuthi ikhensa inemiphumela ihamba phambili, inemiphumela ethandekayo uma usebenzisa nje lo muthi wekhensa nawe ngase usizakale ngale ndlela nabo abasizakala ngayo. Izona-ke izinamba ezitholakala iyona imithi yekhensa. Siyakwazi ukuposela uma ukude, uyakwazi ukuhlangana nawe, siyakwazi ukuhlangana nawe lapha eThekwini e-workshop. Uma ukuthi uhlala khona la eDurban la eThekwini KwaZulu Natal sikulethele noma sikuposele kuba kuwena-ke njengomuntu ukuthi kwenze njani. Siyabonga kakhulu nayo ividiyo ngiyabuyela futhi ezitolo siyeqhubeka. Ikhonto engelutho. Ayikho into engelutho ephezulu idala uNkulunkulu. Wahlangana into esizwa hlangana into esifazane kwakho into ezekayo yasiyachitheka bathi ayilutho mina ngithi ulutho. Mina ngasho ukuthi mawudawuluka into nje base ufika kumina uzofuna indaba bese kuthi ngibona ingane la ekhala ebuhoshweni, ngibona ingane la ekhala etoilet. Uthi angazi mina ngibe nengane ngithi nanti ishona ibhadi nasi imoto isembili wakho ikulimaza indawo. Awudalwanga ufike nengozi afike emhlabeni kusuku nginalutho unjalo kodwa onakala mase emhlabeni usitawulutho unakulutho yayikhomba ingane nasi ingane lengane nje bekhala nje akho lutho lakho zokulungela zonke into zakho zashila besikhomba bathatha ukhomba okuncaba ukhomba odudu kanti abenza ngalutho lengane ekhala emkhoshweni ekhala etoilet iyinkinga empilweni yakho akho lutho zokulungela. Manje ngiyacela ukubuza la kancane manje umkhulu uncwaba kahle kahle uhlola ngamathambo. Hlola ngamathambo. Nanko kwamile. Yiwo la sikhuluma ngawo. Manje ake ngizwe ukuthi nihlangana kanjani mona ningumkhulu? Sinobaba uDube esihlanganisa sibe ndaweni namhlanje indodazi yami iphethe isiguli esiyimbi ikhensa. Kwaqada ikhona yezwa ngendodakazi yayo nayo eshade kweyindawo kukhona izwa kaDube esendaweni ethile ethi yayishana isifo siyiphethe ikhensa. Yemkhulu. Indodakazi yami engaphileke isemandeni ikhona mina ngisemlazi yathi baba ukhona uDube usendaweni ethile awuphuthuma awufuna umthola ayingamfuna uDube ngamthola yosengithole sekenayo awufuna uzothatha into zaDube sasidlala into zaDube ngoba indodakazi yami iyangitshela ukuthi hayi ngiyawuzwa umehluko ukhona indaba ukuphinde kuwe uyosithi hayi akaqedele njengoba sengila-ke namhlanje. Yimuphi konje ukubona esikhuluma ngawo lo ubona osiza indodakazi yakho lapho phansi owekhensa omkhulu awubambe ngesandla sikubona umuntu wekhensa lo ophethe ubaba uDube le ndlu kaDube angazi ukuthi wayitholaphi nabathola nje ayithola ngakodwa yona inkulu ezweni nasi ngiyiphethe ikhuluma ngento ephathekayo iyashaya indlu kaDube. Umkhulu ufika namhlanje ekuseni ezobonga ukuthi la indaba la ikhensa iphela bo
umntwana wakhe. Sethi-ke manje usezothenga enye eyesibili ukuze umntwana asinde kahle. Kodwa usiyawubona umehluko usumuningi ngale nto okuthiwa ikhensa. Ngoba ngangisho ukuthi ayikho into engalapheki. Usuthi ayilapheki usuhluleke wena, dedela abanye baqhubeke nayo. Usiyafika kumkhulu kusethi hhayi uyilandile. Njengale nyanga ngoba phela nenyanga phela ziyatobelelana, zizotobelelana yenyanga. Aphinde kumkhulu la mina bengingazi khona njengala emathambeni. Amathambo lawa wayesebenzisa omkhulu. Zange awafunda thina kahle waze sibancane. Okay. Usiyafika-ke nangomkhulu-ke manje. Efika kulela sonto wathi uzongifundisa. Wabe sengiyambona nangomkhulu siyaqhamuka. Uthi uzongifundisa lamathambo akhe. Nanko-ke lamathambo asezofundwa yimina nami ngibhule ngawo njenganaye. Yebo, njenganaye. Waphela izinto ziyazenzekela. Uma ukuthi umkhulu wafuna amathambo uzowafuna nangoba usemlethile umkhulu ozofundisa mina amathambo. Awuqhubeke Le amathambo lawa akuxoxela indawo uma uwafunde ngendlela enhle. Ayisho ayichaze indaba, ayikhombe indaba, akhombe umnyombo, asikhombe isisombululo futhi isisombulula kanjani. Akusize futhi la kufanele usizakale khona. Mahle wona awucipela ulucingo ufune vele ubheke wona avula kutshela ukuthi naku wena khona kulungalule kwalungisa la ukuze izinto zakho zikulungele. Akho mzima okukhona kuwona amathambo kodwa kunje phela uyawafunda. Ukwazi ukufunda ngendlela. Futhi wathi uzawatholaphi. Ayikho into anayo-ke embi eyenzayo. Ayavama uhamba nawo, ayavama ukuthi alahleke. Hlala ekhaya, akahlale ekhaya. Nokuthi ngiphume nami ngize la kuDube ngize komunye usomaqaqa ngize ekuzinenye sizongqubuzana ngenhloko sibanga umntanga ukuthi ubani ngithi mina ngimdala ngizala kodwa ngimdala yena ngolwazi ingane ngokuzala mina ngimdala ngokuzala uyingane kumina yena ngokuzala kodwa usomaqaqa ngoba akuphethe akwaziyo angikwazi ngizokuthola-ke namhlanje eminyakeni mina nginamasumi awu-8 eminyakeni ngiyawu-8 89 years sengikhulile. Ngize enkundleni enye usomaqaqa isezongithisha namhlanje. Ake siqale lana-ke mntakamkhulu. Okokuqala ungithinte ngalawo njengale nto engiyibonayo. Ishoba ahluphe ukuhluphe labona ishoba lenkukhu. Mayithathe ngale hlala phambi kwakho usuthi ishoba lenkukhu iyafunakala ukuzoxoxa ngale ndawo. Uma uliphethe uzoxoxa le ndawo. Kufanele lime kanjani leli shoba uze ubone ukuthi liyasebenza. Ishoba liyoba uze ubone liyasebenza kulowo muntu ombulela. Liyomenceka lowo muntu lowo bese uyabona ukuthi lo muntu uphethe umsebenzi ukuthi aphathe ishoba. Liyomenceka eduze kwakho bese uyabona ukuthi lo muntu uphethe umthetho wawo ayikunikela ishoba lenkukhu. Funa asebenze ngeshoba lenkukhu bese yakusondeza kuyena. Okay, ngiyezwa. Lona indishi leyo phakathi abantu bakini abadala eyakini yakoDube le eyakomalume le. Yebo. Ukhokho lo ungqongqoshe ilizweni ophethe yonke lamathambo nangu waphethe nangu ungqongqoshe uphethe amathambo bese kuzoba umkhulu lo uzoba ubaba lo uzoba umana lo uzoba inkosi yasekhaba umana le. Uma uzoyishaya lento uthi uyayishaya iveza kanje lo muntu ukhona imoya ekhona kuyena efuna ukusebenza egazini lakhe. Ugula kasindi nje uya le nale umuntu yamelapha ikhona imoya efuna ukulungiswa kuyena bese yasinda. Njengoba inamaqhosha amathathu ukhona elibovu ukhona elimhlophe. Ndingilomdawo. Ngiyayibamba. Ndingilomdawo. Ngeke bakuDube usebenze nganawo umndiki nomdawo. Bese idlozi bese lizoba khona-ke nalo lapho futhi. Senza kanjalo lento. Ubulungu umswane la ngawubulunga ngawenza nje. Uma leli sola eduze kwakho iyasho ukuthi ufuna lumswane eduze kwakho. Uma ngithatha ngikusondeza le eduze kwakho le yini leDube uma uyibheka awuyibheka ayibambe ayizukulunga.
Isifuba senkukhu lesidube. Oh, isifuba senkukhu. Leli izibo lakho lokuwela. Uyowela ngezibo, ilona zibo lakho lokuwela leli elokuza la ufuna ukuwela khona, ufuna ukuya khona, uwela ngale ndlela. Uma wena kuyiwaphi mkhulu? Uwela ukuya la ufuna ukuya khona. Empumelelweni. Nasangoma ngithola. Ngikhuluma ngento asingikhuluma ikhonto efuna ukuyiphatha la incanyana. Singidukele manje sayibona. Ewurawundi ebovana. Bheke tu, ewurawundi ebovana. Bheke naso. Hayi, ibovu le efaka abantu ebusweni. Bafaka lento ebusweni bizaba into sisangoma. Yebo. Ikhona engikunayo engayithola, ngifuna ngiyithola. Yeke le. Sikafiki kuyona. Isasidukela sasicashela iyedelela ukuthi ehloniphe. Uyabona la nenhlanhla emhlophe le. Manje lento ivule kanje ikhomba inhlanhla ikhona manje inhlanhla yakivalekile. Ivalekile. La igolide nesiliva leli mawuthola leli uthola igolide nesiliva. Mawuthi ukuhlangana naleli izothatha phambi kwakho igolide idayimani ibwa phansi emgodini, thola lento emgodini. Isondo lemoto leli. Isondo lemoto. Oh, liyabonakala impela. Uma lisondela kuwena kufanele lisondele ngobunono. Uma lisondela ngendlela embi ukuthi ibhasobho uzavela ingozi yemoto. Lezi zinto lezi ezincanyana lezi abantwana laba ntombazane le abafana ababili akuphelele kodwa kuntwana abafana bobabili iyasho mangiyichitha lento zami ukhona ingane yakho entombazane yadlula emhlabeni yithi khona ingane entombazane uthi yena hayi yithi yakuphuka uthi hayi ngathi kwangakabili bese kuthi ayikho into engelutho. Izoma kanjani-ke uma kusazi ukuthi izobonakala nje kanje ibonakala. Oh, izoma kanjani? Ingane intombazane. Iyadlula emhlabeni ayikho emhlabeni. Akuphelanga ukuthi umuntu wami emhlabeni ukuya ngathi kusale kanjani. Iyona izosho ukuthi lento uyibone kanje isandla lesitulo. Isandla. Siyacela, siyakhuluma. Oh, siyacela. Siyakhuluma. Uba nalo wamswani-ke manje. Siba nalo wamswani. Oh, yes. Ufuna egeziwe ngomswani wembuzi nenyongo. La niye egezeni ntombi. Ugeza umzimba. Bese uphinde uzogeza umoya. Umoya ugeza ngani uzofaka inyongo emthini ogqoke nokugeza. Ugeza umphefumulo. Zema ukhuluma phakathi kwabantu. Inkulumo yakho bathi abantu bayinanela bemajabu. Ungathi ukhuluma phakathi abantu bese beflathela bebhekane. Usho umoya wakho awulungile. Ikhonto engalungile engenzekanga kwafanele uyenze. Okay. Izinyo ledubu uyalibona la. Ngiyabona Lenkomo. Ya. Uma ufuna lizi umsebenzi izokhomba lento phela funa umuntu asekolo funa inkomo ufuna uyihlabile wena wenze lento ufuna uyenze esho la ukuthi yini ufuna uyenze khona usefuna uwenze one wenkomo one wembuzi. Okay. Ngidluleke lapho do yize la lophondo lo mali lento ihlala phambi kwakho. Kukhona into zakho ezathathwa zawulahlwa ubulawa inhlanhla ingabi khona. Lela makhosi amaningi. Okay. Nankoka amafindo wakhelwa wona wakhela abathakazi. Bakhokhela amafindo. Bakokhela ubumnyama into zakho zingavumi ungene egiyeni usashone ngana into zakho zingavumi ungene egiyeni. Into enhle le ephuma phansi ehlabathini. Hayi, uyazwakala. Hayi, okusho ukuthi sisafunda la. Yebo mkhulu. Nangu nomkhulu usabamba ifoni. Yebo. Sisafunda. Sesikoleni la. Sesikoleni ngijike ngimanza ngazi sizokwenzekani. Tatata. Yebo mkhulu. Nkosana kababa ngikude ngoba ngizama ukuthithizwa ngakho. Kodwa hayi, ngiyabona ukuthi ngizofika. Yahlangana. Khona okuhamba khona. Yazwakala. Uyangichazela. Yebo. Uyangichazela ngizofika la ngizofika khona. Yebo, ayezwakala. Ngikhumbula nesonto lemoto nalo isonto. Isonto lemoto. Ngilibona lapho isonto. Uzoba sengozini ukuthi iza ngomawala kuwena. Yini le babudube imaphi lento uyakuyiboniphi? Lena. Ngaphi uyibona? Ngiyayibona ihlaza lento. Hlaza. Isiphambano isitube esingaphezu kwethu isiphambano asebi noma ikephi simaphezu kwethu nakuphela. Asizange saba kuyindawo. Yini le babudube ibambe ayizokulunga ba. Yinqina. Elani.
noma ngabe lenyamazana Cha. elembuzi Yinqina lenkomo leli, inkonyane le yakho. elenkonyana Inkonyane. okay Manje leti zokwakho-ke kusho ukuthi-ke basophi ingasube khona into ezaba isilwane ezokulimaza. Le nto le umuntu wakini lo wakhambe yosebenza kwadiwa nezibhani, ngibona kanje umuntu wakini khona umuntu wakithi wakhambe yosebenza azange sabili le yini le bakudume awuyibambe hayi angeke ngikama mhlambe esibhamu bakudume mhlambe hayi ithi phambili mhlambe esibhamu sengiyibona kamnandi sibuyisa izila sithi yini le bakudume emadoda yisho baba ngifuna uyisho yisho ile yembuzi la imbuzi le imbuzi sengiyabajuda-ke manje laba sengiyabathandanisa-ke manje ukhokho wazi lo abafani ukuthi ababona bakuthiwa abafani ehlukene kakhulu idluleke lapho bese ngiyabani ngithi ngizofuna-ke manje ubani ukhokho bese ngizofuna umkhulu-ke manje ukuthi uphi umkhulu ozala ukhokho sokhuluma ngaye manje uzala thathe lo ngibeke la bese ngithi isalukazi sakhe isiphi sona bese ngithatha umkhulu ngimbeka la bese ngithi ya baphi omakoti balabantu esibafuna sibathole ukuthi bapha omakoti balabantu ngithe ubani lo khokho ngathi ubani lo khokhokazi ngathi ubani lo omkhulu ngathi ubani lo ubaba sengiyadlula-ke manje sifuna manje ubaba-ke ubaba umana sengizafuna lezalukazi zalamakhehla amabili zihlukile sizazifuna sizithole la phansi mhlawumbe alivile ngizibona into zami ngiyazithubeka into ezinkulu ngiyawumemeza mkamntakwamo ngisahleli izimo zofuna zabasusana kuhambesha amashili yasiphi ngashiphakani phakephunyana bempentokosoloisikambisimbeli emsamo wamashonaashamabheko zike ziphike ngingabungithiyo kudama ngamehlo ingabe ngisazibona manje ngithi sesihlabele ngani into zami zithi khona into ongayenzanga ngishisa phela impepha ngikhuluma ukuthi zizovula lezi zinto awahleni angidahekile ngibongelanga ngizangalinaso isithe sitolutwana imsahle solutwana samela sikhona Nasi ngaphansi. Dube lezinto ziyatetema mfababa ngifuna ukufihlele uma uhamba nalento iyavama ukuthi iyalahleka iyavama ukuthi thatha isikhwama sakho uhambe naso ukuthi uyabheka isikhwama sakho sesihambile lelo ngaphambili uma uyifunde kuhambe wobona neyitholakala khona ukuze uma ithi vele ingozi ukuthi ilahleke wathi ngayilanda khona uyoyilandelwana uyovuka ekuseni unyathele njenganyathela umuntu khona uphinde ulale kahle ulale uziqoqe wazi ukuthi ulehlambile umfula omkhulu la unomfula omkhulu uye endaweni enkulu phatha ngisiphathe kahle lala kahle eqolo angani iyasiza hayi ngisizwa kahle awuyo konke sifazane umozi nolwane ngolekho ebungele phakathi nelwandle uma ungulwandle leqabane nawe ulwandle uma ngathi ihlomelele awulwandle ukhutha manje ukhuthe libaleke nawe bathi futhi suke sikukabuka suke ekuseni lokho umuntu ohola Wena umkhulu bani babukele emakhaya bazofuna ukwazi wena umkhulu bani lo okhuluma indaba enkulu kangaka umkhulu umncane utholakala
uba la ngihlala khona sekuze iThekwini eMlazi ngizalwa khona ngizalwa eBhulu uyiqhethele ngizalwa uMamqhameni izibongo zakhe uNyoni igama lakhe inamba yakho ngabe yazi yayazi 082 86 32 907 hayi mkhulu ungayiphinda nje ukuze bazokwazi ukuphinde bayibambe iduze 082 86 32 907 ngabe uhlale eMlazi kwaQ uphatha amakhathakhatha uqamba amanzi ila ngalibalela ukuthi impondo azimeli kumina ngomfuni khona into engayazi kodwa ngiyikhulume ibe yami kanti ngangekwenze ifunde phesha kothukela insizweni kaMthetho ngasekho manje yayibiza ukuthi ngayibiza khekhe ngoba kaMthetho phesha kothukela kwakuyingqwele Ngolele thongo lami wedwa wamathambo uyawafunda mthandi angithi wabonile labo belwela kalanga uzawafunda uma uthanda uwafunda ngoba akhona ulwandle usolwesihlukaniselayo ukuthi so lisifike elwandle ngoba sohamba sikhulumile so buyikuseni unganyathela into elwandle ube ithensa nyathela khona so ethe saka ichithekile bese uhamba wacoswa ofaka isikhwama esiyabuya uzohlala phansi uyabuka kahle bese uma suqoleni akazi ukuthi ni angilazi vele asikanqumi phela ukuthi siyalini besihlala phansi kamanje so uthi-ke umuntu umsebenzi owenzayo lo msebenzi owenzayo usuyaqiya kuwona ithambo uzalifaka la uyoqika ngayo indaba ngani lo thambo umsebenzi owenzile phela ngibhuni manje ayithi imali nikhipele khishwe imali uma kuzobhuni beka imali phansi uzoculela indaba zakho kodwa ufuna ukuthi indaba zakho beka imali phansi akejule khona ngala yingina lempunzi leli elakho kumnyama impunzi nokumnyama kumnyama ikati nesakhiwo futhi moto wadala izingaka lempunzi loqhamuka likhomba ukuthi lithini phambi kwakho impunzi le iphethe imikhakha emibili iphethe ubuhle iphethe ububi uma imile impunzi ithe ibhekile iyasixwayisa ungadlula la thula inganyakazi uma usuyashaya amathambo kufuna isikhumba sempunzi sofunakala maswashaya amathambo ukuze ungavalwa umsebenzi bama abantu bangangeni kodwa umhlahlo uhlala ushaya njalo ushaya phezulu kwesikhumba sempunzi ngoba inomnyama wayo wemvelo uma umnyama uyabambeka lo mnyama ungasebenzi vele usebenzisa phezulu kwawo umnyama into enjalo wena isikhumba wena ngokusemncane useludukhayo iselile uzayihamba uyothi ovutwa yokuyingqwele ezweni uma wachitheka usuyingqwele ezweni unyukile esizweni endala wasondela kakhulu kuyona sizokwenza siyakuthanda ube sondela kodwa uba usondela yena nami ngaba ngifuni uzothanda kanjani mina ungaphandi ubaba hayi kulungisa nami ngifuna ukuhamba nami ngikhathazela endaweni hambe nani ndafolwana nami Lungisho wahamba siyelwa aminingi imithi eminingi ifunde enkosana uzwa kahle abantu baningi into efundile uthe ufundile mina ngifuna ukwelapha ikhanda libulala abantu ngishaya isigoma bese ngilapha ishwa omkhulu into ayishwa ngiyapha ishwa idon't do lapha le bese ngiphinda ngakho umuthi okukhula uyabona uvuthiwe manje fanele ngabe ngisengigomeni kodwa wona ngikhoba lobamba Zamchazo lesizwe kakhulu hayi kancane ezathi ngishayile ukuthi akangishaya hayi lesishuyo sanga phezulu mangilandela uzakuhlaba ipodo ngoba ngithi bese ziyakuhlaba ipodo impande yakithi impande phela yesintu babukele emakhaya like subscribe nomezima
Akaba. Asilapha amabele. Akuna I am